ya ngiwedimo ubalekelani angithi uyangibona ngeza manje umbalekelelani awu kahle khehle umuntu ngeke asagijima ngokuyivocavoca nje usucathi ngiyadidisa uyivocavoca ngemali yami uyivocavoca ngesikhwama sami letha ayibo ayona yakho wedwa le mali nami nginaso isandla la somusukuba nenkani westanize ubani obeshumayela esontweni wena ubani obebakhulekela lapha esontweni wena ubani obebakhulumela esontweni we ubani obebaqhuquzela lapha esontweni we manje ubalekelani nemali yonke angibaleki bengifuna sicashe khona soyibala zonke oh hawu phela sengithukile no ayi khehle usukhulile boy lokushaya usuphuzile no ayi intshebe sekhuntile uthini hayi ngithi imali esiyenzile iningi bebeyitshela ukuthi umfundisi ngempela ayo nesibindi kulonyaka mfana ngiyenzile imali impilo idinga ukuthi ube nesibindi ube nenkani awu nami kade ngiba nesibindi kodwa nginamali inkinga isibindi sakho besicharge usebenzisa iplug kodwa umzwile mfundisi lo yamfana obecula esontweni ubani lo yamfana lo becula igospel igama lakhe uvusa mangena ayimfana uTopman bengihlele naye ekhoneni engaboni uhleli neproblem engaboni inkosi yami ukuthi uhleli nesidakwa engayiboni nentshebe kamfundisi ukuthi ekaflower awehlisa amagear engathi usuyaspeeda ndokuncisha le mali uthambe ngoba usuyaqina hawu ngiyadlala nciko uyazi ukuthi sonke hayi ngiyadlala mfowethu ngiyazi ukuthi sonke awusho lesa siphithiphithi bekuyisana ilo mfana wegospel udayisa umusic wakhe bewudayisa kanjani kodwa engaphethe nama CD bedayisa ama USB iyodwa ibiza 2 clip yini u2 clip u200 mkhulu ialbum yakhe kushuthi ibiza amabili amakhulu hayibo ialbum inengoma engaka ishisa kuphela mfundisi inengoma ezunayo wena wasumazi kangaka kanti umaze lapha bengihleli naye ekhoneni ucathi lokhu ngikuthathela awusho yini le album engatholakali ezitolo hayi khuleka suni izophuma kuzo zonke izitolo okwamanje usayidayisa like ngiqoqa umnikelo yes kwi-USB noma ukufakela kwi-email ithini leyo email vusamk@gmail.com awungiphi number 0077 yeah 2514 yeah 554 hayi wena man inamba enjani lena uvela udakwe khuleka uzobathola phela inamba yaseZimbabwe kulungileke mfana wami hayi manje ngiyakuthola awudlale noma ingoma yakhe eyodwa ngithi ukuphola Hey wazalwane wakile wakile